Even to those uthe eqala nje umengameli uCyril Ramaphosa ukwethula inkulumo yaphazanyiswa yiqeqebana elibonakale lingena nowabe engumengameli wezwe uJacob Zuma. Abanye ke bezwakale behasha izingoma ezithi wenzeni uZuma. Umengameli uze wanxusa ukuthi abantu behlise umoya. Masihlaleni phansi sibambe umthetho. Njengoba namhlanje kuusuku lokubuyisana, umengameli uhloniphe amaqhawe omzabalazo aselele kobandayo. Wazwakalisa ukudumala ngesinqumo sokukhishwa ngoshwele kuka Janus Walush owabulala owabe engumengameli weSABC uChris Hani. We cannot observe this day without paying tribute to the memory of the Chief of Staff of MK, Comrade Chris Hani, and express our deep sadness and disappointment that his killer has been released on parole. Umengameli uthi izibhelu zangontulikazi nyakenye akumele zithathwe njengoqheke kuANC, kodwa ke kumele zithathwe njengento eyenziwa abathile ukuqumba phansi umbuso wamanje neqembu libusayo. It would not be correct, as some have done, to characterize the unrest as a manifestation of factionalism within the ANC. This was clearly an act of counter-revolution to destabilize our democracy and to weaken the elected government. Lengqungquthela izoze ifike emaphethelweni ngoLwesibili.